ekhaya igama la nguphama nokhuma lo mfana le olundo lomahleke sibingelela sikamukele khona lapha kumaskandi podcast show talk show namhlanje ke siphathele uBheki Mshengu sibingelela sikamukele bhuti angazi bhuti mawuthi baba kana lo ngathi nje mfowethu lo ngathi nje mfowethu kahle mhlawumbe mina ngingakwazi nomunye ngakwazi kodwa awutshela umuntu ongamazi ukuthi ubani uBheki cha uBheki umfana wale eMsinga emngeni isigodi la emculweni ke kaMaskandi bamazi ngamaBeret noBheki Mshengu hayi ngiyakuzwa baba awutshele ngizwe igama lamaBeret lasuka kanjani igama lamaBeret ngizwa lelo gama lelo lamaBeret uthi lasuka ngoba phela wonke umuntu yazi kunaBeret ashana unaBeret athwala ekhanda igama lamaBeret laqhamuka kanjani ngoba phela yonke into iba ne-background ukuthi sike sifike lapha siqale lapha futhi kuze kube negama lamaBeret kusho ukuthi kwaba umfutho namandla esafika ngawe endimeni kaMaskandi ngoba ngichazile ukuthi uBheki Mshengu okokuqala ngikhiphe ialbum ebizwa ngoBheki Mshengu abathandi bomculo kaMaskandi basemukela kakhulu sabona kungcono ukuthi sibenzele elinye igama ke linamandla ngoba besikhahlela kakhulu endimeni kaMaskandi ngaleso sikhathi ke vele bekusafika amaBeret lawa ekade esebenza umsebenzi nathi ngokuthi sayibona amandla ethelingana namaBeret kumaSkandi sasesikhipha leli igama likaMaskandi libizwa ngokuthi amaBeret ngoba namanje vele kuyacaca masifika kacaca hayi namandla ngiyakuzwa mawuqala uMaskandi kuba nawo osebenzisana nabo yabo lonto leyo emene enzima ukuqala nje lokho awungitshele nje ama challenges embhana nawo manisaqala nje iqembu amaBeret ukuthi iziphi izingqinamba enabhekana nazo nje saqala nje iqembu ngoba phela khona umuntu obuleyo njengamanje ofisa ukufana nawe egcineni kodwa manje mayifuna ufana nawe ibakhona izimo evelayo endleleni njengomuntu oyiciko nawe engadinga mhlawumbe ufuna ukugive up peace ikuphi khona ukuqinisile nje uzofika lapho khona mfowethu ngihambe indlela ende kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba kusho ukuthi nje ngaba umuntu onephupho lokuba umculi ngisemncane ngoba ekhaya ngikhule ngumuntu obecula necathamiya egida ingoma enza nje yonke into eyenziwayo emakhaya yabona nginalela phupho ke lokuthi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe umculi ngifike eGoli 2003 ngafika ngangena kiyo ngempela indima kaMaskandi ngoba ngifike ngasebenza nomunye usisi okuthiwa uZondeni wakwaChonce eMsinga ngangigida kuye ngikhompoza nengoma ngenza iBheki 2003 hey mina ngaza ngimngakanani la ngokukhula ke komsebenzi ngabe sengithintwa yenye indoda kaMgube okuthiwa Ali Mgube ecula iqembu elibizwa ngamaSAP wakimfanda ukuze yacela ukuthi sibambisane komunye umsebenzi wayo kusho ukuthi kwabe sekuyisikhathi sokukhuphuka kwento zami ke ngoba sakhipha iqembu elalibizwa ngokuthi amaCID 2005 elalithi inqonqo kuukuthi ngangenza nebacking ke kumaqembu akhe njengomaSAP 10111 igeza la kaMgube yabo kusho ukuthi sasebenza nje kuze kwashaya isikhathi sokuthi ngikhiphe ialbum ebizwa ngoBheki Mshengu ngo2013 sengiqala ukuyimela ke wayithi namanga ni ngoba nabanamanga akithi bonke njengoba sicula uMaskandi ezinye zezinhlamvu kuyenzeka ukuthi othi awukhulumi nomuntu othile kodwa khona into ethile oyidlulisayo kodwa ngokuthi iphuma ngale ndlela ukuthi ninamanga nina ukuba namanga kuhlukene ukuthi mina ngiyophumelela namanga nina namanga ukuthi nokuthi yona isho njalo leyo ngoma ukuthi ninamanga ninabafana nisebancane yabona ngoba nje ngiyakuzwa baba ubhuti kwathinta lapha nomfundo usepi ngiyamazi phela Ali akhuluma ngisemncane kodwa nami kule ngoma ethi sizonqoba noma kunzima South Africa izophumela azabongela nebhola la ngiyibona lonto leyo awutshele nje unanisa kancane nje nombukele ekhaya ukuthi okunjani ukusebenza nomfokaMgube
ngoba phela indoda yazwayo leyana nje emndimeni kaMaskandi futhi indoda engakazi kuthiwa iyawa leyana wona khumula sekhona insizwa kudala nje yayikhona kuze kube manje nje mose thithi igama likaMfokaMgube nje namanje saba nesiqo ukuthi cha uthinta impela umuntu okade abakhona emculweni kwakunjani ukusebenza naye nje umfokaMgube ukusebenza nayo leya ndoda ngizothini nje indoda engathi namawala ngachaza kanjalo indoda engathi namawala kodwa sometimes kwakumnandi ukusebenza naye ngoba besi-understandana yabo bengikwazi ukuthi nangabe kunento akaphumayo kuyendleleni ngisho ayithe ukuba mdadlanyana noma engemdala kakhulu phela ngoba ubhuti nje wayethe ukuba mdadlanyana kimi kodwa mangabe kukhona into akayenzayo ephuma endleleni ngangikwazi mina ukumtshela futhi nje kahle kahle ngingawalisho ukugcwala ukuthi umuntu obekhona ukumcontrola bekuyimi entweni nje eningi hayi ngizwakala naye mangabe kukhona lapho mhlawumbe ngibe nephutha khona ngitshela ukuthi hayi la kusho nje ukusebenza naye kwaku right hayi ngizwakala futhi nami ngiyathokoza ukuzwa lokho hayi cha nawuza umlando wakho muhle futhi unesiqu uyathandeka futhi mina khathi samanje ke wabona kumculo kaMaskandi lokhu ukhule njalo mina into engifisa ukuyizwa njengomuntu osekhulile emculweni mawubuka ekhathini samanje ukuthi ngiyoba ukhulu uMaskandi isasalawo lele kuphi kahle isasa likaMaskandi mfowethu lihle kakhulu ngisho kanjalo lihle kakhulu masingafunda nje ukuhlonipha ngoba njengamanje usuku elinye izinga into esifuneka kithi ukuthi siuhloniphe kuze uzohlala uhlonipheke njalo sibheke izinto esikhulumayo isikakhulu enhlamvini zethu zokucula sibheke lezi zinto khona abantu abasebenzisa icompetition yokuthi ngifuna ukuduma njengobani othukana nobani uthothi umuntu ufuna nokuthuka umuntu ongenasidingo ngoba ababangilutho naye kungezinye zezinto ezifike zibulala isithunzi sikaMaskandi nokwenza ukuthi kugcine sekubukeka ngathi mawucula uMaskandi umuntu ohlaza noma ongacontroleki uyabona makuthiwa nje lo muntu ucula uMaskandi kuthiwa labo abathinteki labo ophuma silwe labo kanti cha phela siyibo ophuma silwe kancanyana ngoba sabafana abelu sayabo isikakhulu uMaskandi ucula abantu abaphuma emakhaya ngesikhathi esiningi abelu sabaqhathwa manje kugcina sekubukeke ngathi ezinye izinto siyithatha ngalawo mawala masingafunda nje ukwehlisa umoya sazi ukuthi masicula siculela abantu asicule thina ngoba mawusukhipha ingoma usungaseyiyona yakho suke sekweyabantu nakizwa nje kunalana the umlando wakhe ebuya kuMgube uthe uqala ngo 2005 bahlwa 2013 sike sanomgube la ku podcast akukhulumile abangabubi kodwa sabuzwe emaphepheni kwakuba kubi so uBheki yena into ekhulu ngoMgube yaba yinhle bahlukana nje ukubeka kahle yena uBheki ngesingayo kuhlola khona uMgube kwaba into kanjani embi noma enhle kuhlukana buti lapho ekuhlukaneni kwethu mawubuya uhlehla ekuhlukaneni kwethu akubanga kuhle ngizosho kanjalo akubanga kuhle noma singazange sifike ekutheni sikhombane kabi ngemini kodwa akubanga kuhle ngoba kwagcina sekuphuma ezinye izinto emaphepheni ezayizinto ezayingekho kwakunzima ke ngaleso sikhathi ngoba isikhathi esinjengaleso sasinzima kakhulu mhlambe kumuntu onjengomshengu sasinzima ngoba emaphepheni izinkulumo eziningi zayisuka ebheke ngakimi yabona ezazinzima kakhulu kushuthi kwabukeka kungasekuhleke ngoba baningi nabanye abantu okwagcina kubathinta kabi lokho yazathi ingoma yakho nyathi 2014 njani ukhumule ngo18 Ngiyaka 2013 ngiyawuqalekisa futhi ngawuqalekisa phela kakhulu ngoba kuningi kakhulu engadlula kikho ngaleso sikhathi kusho nje ngasezwa yikho ukuthi nganginabantu ababe ngibonisa okungconywana eduze kwami ngoba izinqumo ezinye ezazinzima engangingagcina ngiyithatha ngakwazi ukuyigwema uyazi ke mawubhekene nesimo esinzima ucabanga ukwenza noma yini uyabona ngokuthi ngoba usukubhekene nesimo esinzima ngaleso sikhathi hayi ngizwakala yebo bhuti akezwakala wona iMaskandi Talkshow Podcast ithendela lite kanje na ngoba manje kwesinye isikhathi unomuntu obukileyo oMaskandi ondlule esimene efana nesakho mangathola nje umuphi advice nje yodwa ukuthi ngoba uyasho ukuthi unyaka 2013 uyaqalekisa ngempela naye amaficele leso simo leso ukuthi kube khona isimo ezikanjalo yipi advice ungampha yona nje mfowethu engingampha yona ukuthi kufuneka aqine azazi ukuthi endimeni kaMaskandi ungenele noma endimeni yomculo
ngingasho ukuthi uMaskandi kuphela ungeneleni ngoba ngicabanga ukuthi mawusula endimeni ziningi ingqinamba osukuzobhekana nazo ezinhle ezimbi kusuke kodwa wena kumele wemukele ngize la ekutheni ukusebenza nomuntu mhlambe ke ngingasazisho mina kuyenze kusebenze nomuntu uma usebenza nomuntu abheke indlela mhlambe yamandla wakho onawo mhlambe egcine ebone ngathi awakho amandla makhulu kodwa kufanele kube nendlela ethile yokwanqinda mawusebenza unokwenza izinto ezinhle mhlambe nalezo ke ebhedayo kodwa isikakhulu mawenza izinto ezinhle engifuna ukubeka nje kubantu ukuthi no empilweni ungenza okuhle kodwa ubongwe ngokubi okufuna ukwamukele ukuthi ubongiwe ngoba phela umuntu uyakubheka ukuthi ufanele kubonge ngani mayithanda ukubonga ngalamanzi amahle la uzokunika wona ethi ngimbonge ngalamanzi amahle azomjabulisa omunye avela adonse isibhamu afuna ukubonga ngesibhamu athi nase isibhamu uyazi ukuthi asakhe lutho oluhle kushuthi ngaleso sikhathi lo muntu usekubonge ngendlela naye akaboni kufanele yikho ke ngisho ukuthi empilweni ungenza okuhle kodwa ubongwe ngokubi okusuke kumele ukwamukele wena ukuthi ubongiwe awona lelo ubongwe kanjani akusebenzi ngoba umuntu uyabheka lebone mhlawumbe wena wenza okuhle akubonge ngokubi engishoyo ukuthi empilweni kufuna wemukele noma yini naloyo osuke efuna ungena endimeni noma abhekane nesimo esinzima kufuna asamukele ngoba kusuke kuyisikhathi saso uma siqhamuka komunye umuntu futhi akwamukele lokho lo muntu ubone kufanele ukuthi yena abongwele kanjalo yabo hayi awona leyo ke nami yayizwi iyangithita abona oye ufuna mesikufunde mangibhekile kuwe baba ngoba sokhulumile nje kubalekile uyaphambili ukuqhubekela phambili nempilo ungabambi ube umuntu oyaphambili nempilo kubaleke kakhulu lonto leyo kunjalo uphazamise futhi wephakamani kukula ekutheni uma usebenza nomuntu uBheki uthini ngokusebenza nomuntu because yazi nento inesisibonile ngokusebenza nabantu ukuthi kugcina kuba uyo phambili wena usale ngemuva noma usale ngemuva ukusuka wena usuthi usuqala into yakho mhlawumbe sebenza nomuntu for 10 years nenze into kube uyo vela phambili bese ubona ukuthi akusaqhubekeki naye mawusuqala phansi wena into yakho kuba njani banze ubuthi lokho into yakho wena nje uqala uBheki nje wamcela into ayiqala phansi Kuthatheka la uBheki angene ebantwini ingabe besabheka leya abakwazi ngayo uthi ukhipha le yanto endala ukuveze entsha ukuthi sengana mhlawumbe noma ufuna wenze njani ukuze uphinde ubuyele igili lakudala mfowethu uma ngabe ufuna ubuyela kuleso sigaba futhi sokuthi kunzima kangakanani ukuqala into kunzima khona mhlambe futhi uqala into enabantu abaningi abayimakile ukuthi ingayiphambili kusuke kumele nawe ubekezeleke wazi ukuthi ngempela usazobhekana nezingqinamba kodwa ke mangabe unabantu abakusekayo kuba lula mina nje kwabalula ngayo leyo nto ukuthi ngithe mangabe ngenza umsebenzi wami ngase ngiba nabantu abaningi eduze kwami ababengiseka bekhombisa ukuthi into yami bayafisa ukuthi iye phambili ngoba ngesikhathi ngenza nje CD kaBheki Mshengu ethi namanga nina ngiyirekhode ngo2012 ekupheleni konyaka ngayireleasa ekuqaleni konyaka ka2013 mangiyireleasa kuke kwanesikhashana engathi khona ingene ekhesini nama ngibona kwenzakalani sayithumela kizo zonke indawo esasiyithumela khona kwangathi kuthenya uthe mangabe kuqala unyaka ukuthi uthi uyavela yaqala yangena kakhulu kubantu ngesikhathi ingena kakhulu kubantu ilapho ke futhi okungene khona inkinga eziningi yabona ngoba kuthema ingena kakhulu kubantu kwaqala manje kwanabantu abashintshayo eduze ekade ungacabanga ukuthi mhlambe ngashintsha bakhombisa ukuthi manje sebenobuthanyana obukhona kodwa ke sazama ukubekezela sayiphusha leyo nto kwaphusheka kwaze kwafika isigaba sokuthi sikhiphe ialbum yamaBarrett eyayithi Gqumbekeli okwakungeyokuqala ngo2014 yona eyayithi Gqumbekeli kwaphusheka futhi saphinda sabuya sakhipha uBheki Mshengu onale ngoma le obukhuluma ngayo manje ethi unyaka ka2013 ngiyawuqalekisa saphinda futhi sabuya sakhipha amaBarrett ayithi baleka shumpu yabona saphinda futhi sabuya sakhipha uBheki Mshengu ayithi iSubmarine saphinda futhi sabuya sakhipha amaBarrett ayithi ngifanela nemfene saphinda futhi sabuya lokhu kuye njalo saphinda sabuya sakhipha uBheki Mshengu ethi I don't care
ekugcineni ke manje sibuyise ama-CID ahloko sithi basebancane noma ke yona ubaleka shumpu babanjani abantu unyakaza banyakaza kakhulu mfowethu banyakaza kakhulu abantu kwanje nenkulumeni ngokufuna ngichaza ukuthi mangithi baleka shumpu ngichaza ukuthini mhlambe makuthiwa ushumpu into enjani leyo yabona kwafuna ngichazeke ngoba mina ngumfana wasemakhaya ezinye izinto ngisuke ngicabanga ngalomqondo wami ukukhula yabona ngabachazela ngoba ngaze ngabizwa ngisho khosini kwafuna ngiyochaza ukuthi mangithi baleka shumpu ngishoni yabona ngachaza ukuthi hayi mina mangithi baleka shumpu ngazi ukuthi umuntu yenze umuntu ethi ewenza into ingenzeki yabona thina sazi ukuthi ke mawuthe wenza into wageja kushuthi ushumpukile yabona nasebholeni kashiwo ugeji botha washumpuka yebo njoba ngize ngisho ngithi uthe uyakhahlela wakhahlela eceleni kushuthi ushumpukile ya abantu baba nalo mphikiswano njalo ke elokhuzane ke waleyo album kabaleka shumpu ukuthi angichaza ukuthi isho ukuthini ngachaza noma ke kwakukhona abanye ababethi ngisho kibo abanye bethi ngisho kubani yabo izinto enjengalezo vele ke thina mangabe sizokhipha umsebenzi wethu kuye kube njalo akwenzeki nje ukuthi kucwebe izimo kuyenzeka amasokhipha kube nalabo bahlaziyi abayimele lokho ke kuyimpilo hayi kezwakala ayi abona njengamanje ngenele ngohoko sokuchazile bhuti angenele size lapha ke bhuti ngoba uMaskandi ukhula kangaka nje unento enihlaba ngamihlaba esimbi noma esihle uMaskandi nje esodinga ukuthi ngumuntu usekhululeka indimeni ngithola umbono wakho lento oqhawe lami ngoba phela ngathi nakudala phela mokuse ngo-CD obaba we-CD amangaka khona ikhathela khona ubani akakhethi ukuthi ena udlala bani lento oqhawe lami lena yokuthi mina ngihamba nobani ubekaphi umculo kaMaskandi ayi lento oqhawe lami mfowethu inhle yimbi ngakwelinye isayidi inhle ngakwelinye futhi isayidi imbi yabona nathi sinabo oqhawe lami ngoba sinama branch nje sinabalandeli zonke indawo sinabo oqhawe lami yikho kwelinye isayidi ke ngakusho ukuthi thina mhlambe ibulawe ithina abaculi leyo nto ukuthi ugcine sekungathi khona la imbi khona lento yoqhawe lami ngoba mina mangabe ngingezwene nomculi thizeni angeke akufanele ngithi bengamthengi abalandeli bami ngoba ngesikhathi ngithi bengamthengi abathenga ama-barrett kuphela noma bathenga uBheki Mshengu noma bathenga ama-CID kusho ukuthi kahle mina sengiyawubulala umculo ngoba mangabe umuntu ezothi iqhawe lakhe liyinkunzi kufuna ukuqhathanisa awukwazi ukuthi uthi ngiyinkunzi ungangiqhathela umuntu yabona ule kumthenge nomunye umculi bese uyangiqhatha ke naye uza ukuthi mina ngimehlulaphi njengoba wena uthi ngingaphezulu kwakhe yabona hayi kodwa ke ngenxa yokuthi thina abaculi asibinalo mhlawumbe iqiniso kuyenzeka ugcina umuntu esethi yeni ngayithengi leyo nto leyo uyabona ngesikhathi ethi ngayithengi leyo nto enganaki yena ukuthi uyawubulala lo msebenzi ngoba umsebenzi phela umculi umsebenzi hayi kuzwa kahle oqhawe lami ba right mangathiwa akusekho umculo omusha ozofika asiyoni kanjani ukuthi ba right abalandeli wena laba bakhona ukuthi makufika umculo omusha uzolandela ubani yena ngoba bonke abantu sebenabantu kuzona nabaculi babo futhi yawubeka lo nje akasekho umuntu ozovela kushuthi akasekho umculo ngaba khona kwenza ubani phela ngoba wonke umculo umuntu wakhe silomuntu wami kuyawubulala impela mfowethu makufika lapho ngoba thina umfowethu njengoba kade chaza ukuthi kudala bekunabaculi uthengwa umculo ngempela nathi sikhule umculo uthengwa uyabona baba nje mayebuya nje yakhumula ba wethenda ikhathela kakhulu yabona khona nje siza Nkosi yona ke sithi ngayithanda ngayaqala ukuyazi ngobaba le siza khathelo JBC siza Nkosi yabona emaningi amakhasethi kodwa ke nakhona ubaba wakho ngaleso sikhathi wayethenga ikhansela kodwa wayengathengi lona lodwa ngenxa yokuthi kwangakabi lento yoqhawe lama ethenga ngoba ekuthanda nomunye umculo okuthiwa ukhiphile iCD yakhe emnandi noma ikhasethi lakhe limnandi umuntu bethenga abe nawo amakhasethi adlala abaculi abakhiphile abasematheni ngaleso sikhathi kodwa manje ngenxa yabo koqhawe lami kuyenzeka kugcine mhlambe sekunabaculi abangasathenga ngenxa yokuthi abazwene nobani uthi ngoba lo muntu akazwene nomshengu kushuthi kumele ngingamthengi yabona ku wrong lokho bathenga abaculi ukuze uzwe lento yokuthi ubani akezwene nobani nje
bahlulana babangani beze bengezwani yabo ngoba kuyenzeka abantu uthi abezwene ngenxa yabalandeli hayi ngoba bengezwene ngempela uthi abezwene ngenxa yabalandeli bayabaqhathanisa ngoba nethalente igcina sabonakala ithalente lomuntu lo ngoba kwesinye isikhathi lokho ngibuke mina ukuthi sekhipho bani manje wena okhipha yini nabo yokusizwakala kunjalo kwethu ngeke usizwakala angithi khipho iqhawe lami ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi labo bantu mhlambe basematheni noma abezwene bayathukana abantu bayathanda ukunaka into ethe phecelezi kunale eqondile engakhe yebo ngoba phela umculo kaMaskandi ahlahlo ukwakho fana ubusizwa lo ubusizwa phela singakho ukuthi ushaya abantu yebo umsizwa nje ukuthi uyigqaje ngobuwena uqhaje ngoba uhlonipha nabanye abantu yebo bosuhlonipha abanye abantu futhi ke phela umsizwa thina umuntu mangabe nje usheshe ukumbona umfana ongazange ekhulele ekhaya lihlelekile eqala nje ekhuluma uyambona ayike lo ngathi ukhulele ehlathini ngoba thina suke sakhula lesifundiswa ufundiswe nenhlonipho nokuthi umuntu omdala umhlonipha kanjani sazi ukuthi umuntu nje maye ngangobaba wakho ubaba kuwe ngisho ngakuthola wenza into errong unalo ilungelo lokukushaya kodwa manje uyubona nje ukuthi lezi ingane ekhule impilo ziphila impilwanyana esoft noma yaselokishini umuntu wazokuthi nje ubaba wakhe loya akamzalayo kuphela asandinga nina abantu asebekhula khulile endimeni kaMaskandi ukuthi nichushise laba abasakhulu ngoba manje labonakala ukuthi wonke umuntu usebheka leyo umunye ubheka lena akusekho kuya phambili nesimo sokuthi ena senza umculo owodwa uyabo lonto le kunjalo kwethu hayi size lapha ke Bheki Mshengu njengoba uBheki Mshengu nje silindeleni nje esikhathini esizayo nje ngoba nje siyaphambili nje impilo iqhubeka yaphambili yini esilindele kuwe nje njengoBheki Mshengu nje umuntu ongayilindela nje kuwe njengoBheki Mshengu in terms of uMaskandi khona mhlawumbe sizokhipha or kanjani into kanjalo yebo mfowethu hayi khona engisazokukhipha njengoba ngisekhona nje emhlabeni ngoba mangisaphila nabantu besakhombisa ukungithanda ngizolokhu ngiqhubeka ngibenzele umsebenzi kumanje sine DVD okumele itholakale imixe ingoma zikaBheki Mshengu nezamaBarrett yeah kune CD futhi okumele siyenze amaBarrett ihloko ke sisephansi kwetafula kodwa nje khona sisazokwenza okuningi mfowethu siyafisa nje ukuthi nabantu beqhubeke besupporte nokubonga nje kakhulukazi mina kubalandeli bami baba nami noma kunzima kangakanani lokho kubalekile lokho kubalekile futhi ngoba unabantu bahlezi benango sonke isikhathi kunjalo mfowethu sesophetha nje cela nje ukunike nje umculo osakhula osafufusa ilokhu njani advice nje nanokuthi engaya kanjani phambili umculi osafufusa engingakusho kakhulu kubaculi mhlambe abasafuna ukungena endimeni ngisho kanjalo ngoba basithi osafufusa mhlambe kugcina kuvela amagama amaningi ngoba usuke sekhona ngomthetho lo umuntu endimeni mhlambe uthola ukuthi usavalelekile la kavaleleke khona isikakhulu ngakhuluma kakhulu nalaba abasafuna ukungena ngoba umculo kaMaskandi ngeke kuphele ngoba baningi abaculi abayintsha abasafuna ukungena futhi endimeni siyabonga nje futhi nokubona intsha yamanje ucula kahle kanje uMaskandi siyabonga futhi ukuyibona isematheni ngoba ukhomba ukuthi umculo ngeke kufe mangabe nje ingafunda ukuhlonipha kuphela umuntu azokuthi lo msebenzi akawenza ungowabantu awuhloniphe nalabo abasafuna ukungena endimeni umuntu mayeze endimeni kaMaskandi osemncane akafundi isikole engasibalekile ngoba ziningi ingqinamba akazofika ebhekane nazo asifunde isikole mayesiqeda nje sezenzile zonke izinto zakhe ezizwe ukuthi unesiphiwo aqhubekeke awucule azenze nezinto ezinyazenza esayidini ngoba abantu bagcina bebalekela isikole bethi ngifuna ukuba usibani bani ayeke isikole mayifika la uthi lento yakhe ayisahambi kahle ngesikhathi ingasahambi kahle akasakwazi manje ukubuyela emuva yikho ngithi nje engingakusho kakhulu entsheni ukuthi ayisifunde isikole isiqede yenze yonke into besiza ke endimeni izocula mayifika futhi endimeni ingazenzi abantu abenza ababulala umculo ngasho njalo ngoba nakhona kubaculi manje ngisho abadumile khona abawubulala umculo ovela ubone njengamanje lo muntu lento aseyenza ngomthetho ayisakhi uyabona umuntu mayifika endimeni akenze lokhu akakuzele angithi ufuna ukucula mawufuna ukucula thina mina benginalela phupho nje lokuthi mangingezwe ingoma yami ikhalokho zini
ngingakujabulela lokho ngoba benginale yanto ukuthi yakhala okhozini isizoziwa umhlaba wonke uyabona kusho ukuthi kunomlayezo esuke ngifuna ukudlulisa kubantu mangicula naye bafuna ukucula manje abeze ngaleyo nto ukuthi bafuna ukudlulisa umlayezo hayi ukuthi ngifuna ukuzothuka umshengu uzongavuma umshengu ukuthuka nguwe mfana omncane ufuna ukuhlonipha lokho ngoba nami ngiyakuhlonipha ngifuna ngafika endimeni kaMaskandi yabona manje nje nginale yanto ukuthi umuntu uyahlonishwa mina hayi cha masha amagama ngibonga kakhulu ngize ukukhuluma indaba ukuthi kunomsebenzi wakho osebenzela phezu kwawo njengamanje ngabe bakhona osebenzisana nabo noma ofisa ukusebenzisana nabo nje abakhona endimeni kaMaskandi bakhona mfowethu baningi lese ngeke ngasebenzisana nabo baningi futhi engisafisa ukusebenzisana nabo nakulo umsebenzi engizowenza bakhona futhi engizosebenza nabo noma ke amagama abo ngeke ngiwaveze ngisazowagodla kodwa nje baningi abacule engizosebenza nabo hayi ngiyakuzwa ikhomela emlileni ngoba izizathu sokusebenza nabanye abantu kusuke kuukwenzela ukuthi sakhe isibonelo futhi esihle sokuthi asinankinga mhlambe ngingasebenza nanomuntu akade umuntu engamlindela ukuthi ngingasebenza naye yabo ebonakala senginaye ngomeni ethile ngoba izizathu sami ukwenzela ukuthi abantu beyibone lento esiyenzayo ukuthi hayi ngoba sihlose ukwakha hayi ngoba sihlose ukuxabanisa abantu sihlose asakho kube sifuna ukwakha into enhle yabona noma ngathiwa mhlambe khona la sinyathelane khona nomunye umuntu kodwa angeke ngigalante ukuthi ngeke ngisebenze naye yabo sofika isikhathi singafika isikhathi namaye kwenza ialbum yamanje ngenzeka ngisebenze nendoda abantu abangayilindele beyizwe nje sihohoze eduze yakhala manje yabona hayi kanyahohoza le ndoda asifani mhlawumbe nami nje ngoba ngikhuluma omunye umuntu ngizohohoza noma uyasenini kodwa thothi mhlawumbe uhohoza kwakho ungakuthanda mina ukuthi uzohohoza eduze engomeni yawo yabo hayi awona ngokwelami isayidi ugeqenje amagula ngikuzwe konke bengifisa ukuzwa enanokuthi kuningi ngikufundile kuwe nanokuthi nalendlela ethihambile nje kusuka 2003 ufika 2003 vele ufika la yebo 2003 uza nama challenges obhekene nawo kwazile ukwendlula kuwe uzufike lapha cha emfowethu wena maningi phela engibhekane nawo amanye ngibhekane nawo ngisahamba nazo lezi insizwa obuyibuza kuwukuthi ke besiqinisa amakhanda ngoba ngalesa sikhathi besinensizwa enzima kakhulu endimeni kaMaskandi njengomjengiseni nomgqumeni besazi impela ukuthi mangabe nizongena estage lapha nishiyelana inkundla kumele nizibambe eqeleni ngoba izongena insizwa lapha yangakithi izongena isithi kanje izongena isizwe lenza nje wema lo futhi umuntu akangene eqinise lapha ngenhlanhla ke besi strong stage nathi besi strong phela wonke umuntu bazi kahle ukuthi mangiqhamuka nje ngihola phambili kukhulu osekuzokwenzeka yabo ngoba mina mfowethu ngibe nenhlanhla ukuthi ngithandwa abantu ngingakaculi ukwenza wami umsebenzi bangithanda nje ngisasebenza nawo amadoda lawa ngangisebenza nawo kanje ngoAli nocela zimniki abantu babe ngithanda vele yabo kwaze wafika isikhathi sokuthi ngenza le album vele nje ngangisematheni kubantu futhi mangicabanga ukhona sengimbonile manje ngathi isidangoma ekuthe ukuduma kahle amahidangoma kwakuduma thina isikhathi nomthikelo lo khangela ngabo kodwa khona sengilibonile manje kuthanda ukuduma ehamba nokhuzani isithunzi samahidangoma awukidangoma asana ke angazi ke lapho nje mhlambe noma khona bangasakwenzi kahle thina saduma sisakhetha mfowethu pero kuyeqala lapho phela ukuthi bethanda igidangoma ungidlula umculo yebo mina cha bengithanda impela angifuni ukutshela manga bengithanda impela ugida namaSAP kwamaphumulo kunomtshengiseni la impela yendlela bekunjani uthi ngoba benokungahoshilani kahle imoya uma ngabe usekhaya ithini insizwa kuwe ukuthi wena wenziwa yini ukuthi sishaya umaphumulo wena ube ukugishela amaphumulo ngali mfowethu lapho bekunzima ngifuna ukushela manga bekunzima impela kodwa ke into eyayingisiza ukuthi umtshengiseni ube uchwepheshe uyabona uyamuntu behlaniphile kakhulu izinto nje bengayitathazeleli ngoba ngempela besifika leso sikhathi sokuthi kube khona izinto ezikhulunywa ngoAli
mhlawumbe sikhulume noAli ngizosho njalo ngoba ubutho becula mina ngezi breaking mhlawumbe entweni ethile utho lezo zinto lezo zigadla kumtshengiseni yabo magadla kumtshengiseni umuntu olalelayo eceleni noma ongumlandeli kaMtshengiseni kuye bekunokufika ukuthi kushuthi umshengu ngoba phela umtshengiseni hayi ukuthi sikhuluma ngokuthi yaseMsinga umuntu wangakithi yabona umuntu obedlule ekhaya apaka imoto angimemeze noma anyukeze ekhaya mangabe kunodwendwe sigqoka ijazi elilodwa sihambe siphathe induku siyobuka yabo so bekumuntu wangakithi ngempela futhi sizwana singenankinga into ke bifika ibe inkinga yiyo leyo kodwa ke ngenhlanhla ukuthi ngoba ngichaza ukuthi umuntu obe uchwepheshe ngoba ezinye zezinto angifuni ukuthi kwakwamanga kodwa kwakukhulunywa ungikho kokuthi kodwa ke kwakusuke ngaphandini abanye abantu bebetshela ukuthi umshengu uyo sethe indidane ukuthi cha phela kunjalo cha bekusuke nami njengoba idinga kanjalo ulamshengu wesixhaphaza sona indaba lawo umsengi umndeni lotho futhi kwakusuke kungenjalo kwakuyiyo nje lento yomculo kokunye mhlawumbe kusuke eqandwe igame ethile yabona kodwa ke umtshengiseni ngoba ngisho ukuthi umuntu wayi-understand kwesi sikhathi wayeza kimi befike ngitshela ayi nawe labantu osebenza la hayi labantu osebenza besesho ezinye inkulumanyana ke ethempetheleze ngengizisho ngoba bekuyindoda yamahlaya kodwa ayimnandi into leyo ayimnandi kwakungenankinga ayimnandi ngoba kwakungelinye ilanga ngikhumbula ngelilanga sake sahlangana la eDowntown kwakuyimi kuhuyu Ali kumjikjelo kumtshengiseni sazongena ngaphakathi kwakune festival ezoba khona siyokwenza iBheki live yabo mangabe sihlangana lapha okwayileyo nto kumemezana hey wena hey yabona nomtshengiseni wathi hey wena wangakithi osala nomjikjelo wathi nami wangakithi yabo kuna le yanto nje leyana yokuthi ngathi kuyachonyela yabo kwangesiyo lento ebulalisa abantu yabo kwakuyile yanto yokuchomelana nje ngoba ayimnandi yona ngoba nakhona kumculo phela uyadinga ukuthi wena mculi kube uwosebenzisa kakhulu umqondo ukudlula abalandeli ngoba abalandeli bona bazoyithatha ngendlela abayizwe ngayo engomeni wena nina abaculi babe nibona abantu nihlangana nihleka futhi kuba yileyo nto ukuthi angathi basenze imali lapha yabona kanti maningena ngale studio mawungena ngale studio uyakwatela imic mawungena stage futhi uyakwata ngoba mangabe ukuthi ke umuntu onamawala onesibibithwana yenzeka mhlawumbe izingcine senithintana nangezandla mangabe uthi nibuke stage ngeke phela ngayiperform ingoma yami mina engayirecord ngemali yakho uthi le ngoma kade ngiyiperforma lapha ithi baleka shumpu khona omunye umuntu ocishe efane noshumpu usazongena stage yabo ngaleso sikhathi ngeke mangiperforma mina ngicwaxa ngizoperforma nje ngikhombe la ngithanda ukuthi wenzela abantu ngikhombe la ngithanda khona bese kuba khona mhlawumbe inkulumo ukuthi ukhombe ngakimi yabo noma nimbonile ukhomba ngakubani yabo kanti ke suke siyidlalela nje idlala izinto yona imnandi yathi le ngoba ayimnandi yathi ngoba wawuthenga yonke office ukuthi ukhipha ukuthini bantwana ufuna ukumusa abantu bethenga abantu ama-CD bengakhithi kunjalo sesigoqa nje bhuti umshengu kuningi sesizwe ngakho ngabe umuntu ofisa ukukuthola ufukusesana nawe uwenza kanjani nje utholakala kanjani nje ngabe ukhona inkundla zokuxhumana o endaweni nje ungatholakala kuzo yebo futhi hayi ngikhona nje endaweni eziningi mawufuna uBheki Mshengu uyangithinta nasefonini inamba yami ithi 082 54 63126 asiphindela 082 54 63126 ngiyatholakala ngokufonela kuleyo namba ngiphinde ngitholakale futhi na ku WhatsApp kuyo leyo namba ngiphinde ngitholakale futhi na ku TikTok ngoba phela izinto sethe ku Facebook ku TikTok ibhalwa amaBarrett uzongithola amaBarrett ku Facebook futhi nguBheki Shabalala ngiphinde ngitholakale nje futhi epagini elibhala ukuthi ezikaBheki Shabalala kusho nje sebantu abakhona enkundleni nengoma zami uyangena online uyithole nje mawungena online ubhala Bheki Mshengu ngisho ngathweza amaBarrett uzoyithola ngaphansi kaBheki Mshengu mawubhala Bheki Mshengu ziyavela nje zonke
namhlanje ngilalile ngine-Wi-Fi. Mshengu ake ngibuze lapha ku Facebook uBheki Mshengu noBheki Shabalala. uBheki Shabalala. Nokuthi kulukhuze into ezwekahle. Ipage lapho wona libhalwe ezikaBheki Shabalala. EzikaBheki Shabalala. Bahleli bemcimbi. Qashani abantu. Bathi bahleli bemcimbi qashani abantu abasakhela umculo kaMaskandi. Ningazivimbi. Ngoba phela manje isivimba nje niyasilimaza, nilimaza nabathandi bomculo. Yini nifuna ukubulala wethu amakhono? Ngoba phela nathi siyacula. Futhi abantu bayasithanda lokho ngeke kushintshe. Ngisho nizivimba yekani kuzivimba bafowethu singakujabulela nathi ukuba khona kiyo yonke imicimbi esuke yenzeka futhi noMaskandi. Babukeli salibala uhlelo. Bye bye. Ngizobonga nje kakhulu ithuba engitholile nami lokuthi ngibe phambi kwababukeli nabathandi bomculo kaMaskandi. Ngiyazibongela kakhulu ngumfana weSwazi, ngiphuma le eMsinga emngeni isigodi. Mangiphakathi kwabantu ke bayebethi umithu mnakwethu engathenga zalintwala. Umithu mnakwethu engathenga zalintwala. Ashila awusuka nini madoda waphinda futhi wangena segulukudela umfowakhe edliwa izinjinga zethuki ihonge ngase ngingaphakathi. Ngiyabonga kakhulu ngicela niqhubeke nokusupporta sisazoqhubeka futhi nathi sinenzele okuhle. Ngibonge futhi kakhulu nensizwa sisebenza nazo stage zibambe ishisa okuhle kukubi ihlala zila eduze kwethu. Ngibonge noBhuti esisebenza naye umfokaDube indoda enomkhaba. Siyabonga kakhulu bafowethu akwandi. Akhohle ukusifollowa lapha ya ku social media.